Angibingelele kumkanya ukuthi TV ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi usezakhele udumo ngegama lika DSD khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela angibonge ithuba abantu umkhanya kude TV ngibonge ithuba elikhulu igama lami uThokozani uMasokandlana ngumpheshe abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious ngicela suka kwakhe a drive ayisikoleni esisha gaca esihle esakhiwe emakhaya afika sibheke basifunctiona kanjani aphume lapho kuzosikole esakhiwe manje athi asenzanga lutho uhlabisa uhlabisa uhamba endaweni ayazi ube engenamgwaqo ahambe kuyona emgwaqweni ohambekayo afika athi mayibona abantu ensakenza ngalutho eshamba emgaqweni wenziwe ANC yabo uhlabisa uhamba eGoli emithingini dobe yani imithinga yakuyona agibele e-airport elabese agibele e-airport yenziwe i-ANC athi uhlabisa no i-ANC ayenza ngalutho kodwa agibele e-airport ye-ANC mayifika eGoli athi abenza ngalutho eNatal uhlabisa ufonela uGugusumelana athi kunomuntu o-complicateayo ngolezana hospital yacela emisisi cela transfer athatha umuntu ngechopho asiwe chief advocate uthi lafika athole wonke ama specialist mayiceda kwenza lento uhlabisa athi ANC akenza ngalutho uyabona ukuthi udila nabantu abasangene udila nabantu aba beyond ukuphukuphuku abaphika into ephambi kwabo